Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Siyabingelela ekhaya leZwi, siyabingelela nceba kaNkulunkulu, siyabingelela kubaba. Sibingelele kumama. Ekhaya leZwi egameni lika Jesu. Siyabonga mpostoli, siyabonga kuzwakele baba, kuzwakele inshumayelo yayizolo. Izwakele kakhulu nceba kaNkulunkulu izwakele. Basezolwa nawe kodwa mpostoli. Kusesekuncane lokhu nceba kaNkulunkulu basezolwa nawe. Basezokugqeka, basezokujaja futhi baba. Umehluko yini ukulalela uNkulunkulu nokuthobela uNkulunkulu? Nasekutheni baba awumjwayeli wena uNkulunkulu ukuthi usomjwayeli uyazi uNkulunkulu ukhuluma kanjani. Usoya njengomngani wakho qha. Wenza njengoba izwi lisho. Yiyo ke lento ezobanga ukuthi balwe nawe. Ivangeli oliphethe baba uNsibande alifanani namanye amavangeli. Ngake ngayikhuluma le ndaba ngisafika ekhaya leZwi. Nami ngimangala ngibona isimanga senziwa uNkulunkulu ekhaya leZwi. Ngamangala ukuthi uNkulunkulu wenza lokho. Hayi man. This is very powerful. Kodwa ke ngase nami senya understand lokho vele uNkulunkulu akasebenzi njengomuntu. Kungakwatheni ezwini lakhe izindlela zakhe siphakeme kunezindlela zabantu. So mpostoli ivangeli oliphethe lokuvumisa abantu izono abalifuni bantu. Abalifuni abazalwane futhi abathi basindiswa abalifuni njengoba bangalifuni abalifuni. Ukhona omunye ungumfundisi owesifazane ngathi ngiyamsendela wabuya kimi ngemibuzo wathi hey ubani lovumisa abantu izono? Ayikho lento leyo. Izono asisavunywa. Awutsheli umuntu ngezono zakho uvela uzingenele ekamereni ukhulume noNkulunkulu. Abalifuni impostoli abalifuni. Ivangeli nje lokuvumisa abantu izono abalifuni. Ivangeli kokuthi umuntu wesifazane uyashumayela abalifuni. Ndibaningi nabapostoli nabavangeli nabanye abalifuni vele bathi ayikho lento leyo. Ayikho. So uphethe imfihlakalo baba uNsibande, uphethe imfihlakalo baba. Uphethe imfihlakalo ncebe yenkosi. Kungako sizolandela thina sisezohamba noNkulunkulu okuwe. Sisezohamba noNkulunkulu silalela leli vangeli oliphethe because siyamazi siyambona uNkulunkulu okuwe ukuthi uyakusebenzisa. Siyabonga kakhulu umpostoli. Thina nje kwethu sithi siqhubeka ngamandla ncebe yenkosi. Ungaphela imandla sekuseduze la siya khona. Siyabonga kakhulu baba uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyaxolisa ukudilitha. Ngibingelela ubaba Nsibande, ngibingelela umama Nsibande, ngibingelela abazalwane bonke ekhaya leZwi, abazalwane bonke entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngalesikhathi nje sincane ngisitholayo, ngicela ukumphakamisa uNkulunkulu, ngimbonge kakhulu. Empilweni yami ngiyambona ngumsindisi. Ekhaya lami ngiyambona ngumsindisi. Ngiyambona nako kunye ongakalungi ngithi Nkosi, uwena kuphela uzolungisa. Ngoba akekho omunye engimaziyo nengimkholayo nengimthembayo ngaphandle kwakho. Bese baba ngicela Nkosi, ngicela ukubuyela kancane nje baba enkulumeni yenkonzo yayizolo. Iyangithinta kakhulu baba le nkulumo njoba ukuthi inkonzo impela siyazidlulisa njenga nabanye abadlulisa emagroupini, nami ngiye ngidlulise kwabanye. Abanye bayaphendula abanye abaphenduli. Ngike ngayidlulisa ke nami baba inkonzo eyingithinte kakhulu noma ngasakhumbula ukuthi yanini mhlambe kade koyokuphela, mhlambe kade sekuzophela unyaka ngoba ngicabanga kade singakangeni emkhosini. Ngayidlulisa nami baba leyo nkonzo eyingithinte kakhulu. Kwaba inkonzo yayijulile, kuyinkonzo yosuku, yajula lenkonzo yaze yafinyelela la ubaba usukhuluma ngokucineka kwakho mayelana nama-bookings okuvuma kwezono. Uchaza ukuthi ulayini usumude kakhulu kangangoba sekungene naba-2028. Kusho ukuthi ngokuthi kungene leyo lokhuze baba-ke leyo nkulumo yayiphakathi enkonzweni, mina ngiyadlulisa vele anginankinga ngoba ngilangazelela ukuthi abantu bezwe lokho engikuzwayo. Engifise ngathi baba ngathi izwi lakho ngelinye ilanga lingavele lime emoyeni phezulu likhulume. Ngiyaxolisa ukufisa lokho, akufanele likhuluma abantu. Ngifise ngathi bangezwa bonke ngoba la ngikhona umndeni wami awukho ekhaya leZwi. Bakhona abangani bami abambalwa sengike ngaxhumana nabo bangena.
kodwa ubuhlungu kakhulu ukuthi umndeni wami awukho khona. Manje baba mangabe kukhulumeka kanjena, laba abakhuluma bekhuluma ngokwahlulela ukuthi uvelaphi wena ubhukhisa abantu, nami ke baba kwangenza, ngoba ngathi mengidlulisa lenkonzo kwaba khona wabuyela kumina wathi lo ovumisa wathi kuyini ukuthi khona umuntu ongavumisa abantu izono azabe nolayini impela umude kangako. Umuntu uhlulwa yini ukuzivukela ebusuku ngo-12 akhuleke avume izono kuJesu? Ngayizwa baba inhliziyo yami ibuhlungu, ngezwa baba engazuthi ubuyisela kumina uzongishaya, ngoba mina ngilitholile iqiniso lokuthi uJesu ufuna umuntu ozoza azovuma izono ngezwi ukuthi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi, ndiyaxolisa ukudilitha. Mandibulise kutata nakumama ngelihle igama lenkosi, amen. Ndibulise abazalwane abakwekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ngelihle igama lenkosi, amen. EnguYesu Kristu. Ndithi mandidlulise ubungqina tata endibufumeneyo. Umntwana wami bekade engayifumani iphini ka-NSFAS ngenxa yoba kwabhudeka inamba, kodwa ke ndithe xa ndimthandaza uNkulunkulu ngoLwesihlanu wafowuna umntwana esithi uyifumene iphini, ngani ngoba waye wa-emeyila esobe engavumanga u-admin ukuyilungisa i-cell number yakhe. Emva koko ndambulela kakhulu kuNkulunkulu ngakwenzileyo, ngani ngoba qale wandibonisa ephupheni wathi nantsi iphini. Sendisitsho zavezwa zathi zangathi zisemaphepheni amabini, kodwa zibe zithetha into enye iinambers. Ndambonga kakhulu kuNkulunkulu. Emva koko ngoMvulo kule veki ndabethwa sisibhobo phaa ngabo-3 xa ndigqiba uthandaza ekuseni. Sandibetha isibhobo kangangoba kwangathi ndizawukwenyela icala lilonke. Ndavuka ndathandaza nasekuseni kungavumi noba mandijike mandithini. Ndamthandaza abaseRoma 10:9. uNkulunkulu wayinceda impilo yam kakhulu. Lithe litshona ilanga ndabe sendingumntu nam ebantwini, ndalala kakuhle ke ngoku ngecawe emalanga. Xa ndivuka ekuseni ndivuka andisenakwanto tu. Ndiyawabonga amandla kaNkulunkulu, ngani ngoba ukuba ngaba bendingekho sekhaya leZwi andiqondi into yoba ngendibiyeleke kangaka. uNkulunkulu usibiyele ekhaya leZwi. Ndimane ndisitsho nakancinci ndibize igama lithi uJesu Kristu inkosi. Ndimane ndizibetha kule ndawo yobuhlungu ingavumi, ndiloko ndiphindaphinda uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Linamandla bazali eli gama, linamandla kakhulu. Cela singalidedeli, masihlaleni kulo ngelihle igama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, ithandwa zezulu. Jesu Kristu inkosi, ithandwa zezulu. Mama nobaba uNsibande, ngiyanibingelela egameni kaJesu. Ngiyabonga nami ukuthola ithuba lokuletha ubufakazi. uJesu muhle ikhathi zonke, uJesu muhle bazalwane. Hayi, umoya wami ngiwaphazama kakhulu, ngathanda ukudideka, kodwa uNkulunkulu ngiyambonga Jehova manxa ubaba engichazela ngayezwa. Ngiyambonga ubaba uNsibande bazalwane nomama, basikhiphile ey'ntweni ey'ningi, uzwe bekhuluma izwi, bexwayisa bazalwane, bexwayisa, befundisa endleleni. Hawu bazalwane, soyiyekela thina, siyobuzwa futhi ngabo. Siyabonga baba uNsibande nomama, siyabonga kakhulu iy'fundiso enisifundisa zona. Umoya wami kuyaphazama ngeviki eliphelile, umzalwane omunye ethula ubufakazi ekhuluma ngokweshumi nelotho. Angangazi bazalwane ukuthi ngingena ngani manje kwelotho, ngoba uma ukhipha okweshumi uJehova uyakubusisa, hhayi ngangemali, akakubusisi ngemali, ukubusisa ngayo yonke into akupha yona. Ukuthi ngoba ngizothi ngikhipha okweshumi okuyimali uJehova, ungipha lokhu uJehova nabantwana abasebenze abusise uJehova, kwenzeke iy'busiso nasekhaya lami, kwenzeke yonke into. Hawu bazalwane, ngimzwile umzalwane ekhuluma ethi umzalwane uyafana kweshumi nokwelotho. Ngabuka ngathi hey bazalwane, asilaleleni ubaba uNsibande, asilaleleni iy'fundiso zikababa uNsibande. Impela sizwe okushiwo ubaba uNsibande, ngoba uyabona ukuthi uthunywe uJehova. Asilaleleni bazalwane, silalele.
Ngiyabonga ithandwa zezulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Baba ngithi ake ngifakazele intshumayelo yakho yayizolo. Angazi noma ngathi intshumayelo noma bengathi iseluleko noma bengathi ukuchaza ngazi. Kodwa nje lokho obukhuluma izolo inhliziyo yami iyamangala ngoba lento iyakhulumeka kumina kuqala ungakakhulumi ngayo. Ngiyizwa inkonzo yasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyizwa ifakwe kwenye igroup. Yathi inhliziyo yami hawu. Ngabe lo mzalwane ofake le nkonzo ucelile kumnikazi wale nkonzo ukuthi uzoyifaka la kule group. Ngiyikhulumela nje kodwa kusho ukuthi bekhuluma umoya engcwele ngaphakathi ngoba ubaba bengakakhulumi bengakezwa lutho. Lento yawuhlupha nje umoya wami ukuthi kodwa ke phela khona ngoba inkonzo kodwa akukubi. Njengoba nje nobaba naye bechaza ukuthi khona akukubi vele ukufaka inkonzo kodwa kwesinye isikhathi kwamanye ama-group mhlambe bengekuthanda ngoba entabeni kaJehova kuyabonelelwa kukhulunywa iqiniso linjengoba linjalo kukhulunywa ngesono. Lesi thina esingasafuni emabandleni ethu isonto kukhulunywe ngaso. So nje bengizwa le nkonzo kodwa ke kuyinkonzo yangoLwesine. Ngaze ngayibuza nje ngoba ngikhona nami kuleyo group. Ngathi nawo. Lo mzalwane ofakele futhi nje ngaze ngabaphawula ngenhliziyo ngoba ngiyabaza abanye abazalwane sinabo nayo kule group futhi abakhona la ekhaya leZwi. Ngathi kungenzeka ukuba umambani ngoba u-admin kule nkonzo le yaselokhuzaneni. Yakulaya bevela khona le nkonzo yasentabeni. Ngathi ngangcono kwathi kwambule ukuthi nje ngangcono ukuthi ucelile. Kobe kungcono ubucelile. Baba umusa uchaza kanjeyana uvela umoya engcwele vele ngahleka ngathi mina umoya engcwele akayikhuluma into engenasidingo futhi akayikhuluma into nje angazi ngachaza ngithini kodwa nje baba siyabonga kakhulu ngandlela ochaze ngayo ukhombisa ungaphatheki kabi ungenalaka ngalutho. Siyakubonga sithi qhubeka njalo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi siyambonga uNkulunkulu kukho konke akasenzela khona. Ngibingelela ekhaya kwaNsibande sithi uJesu Kristu inkosi ekhaya leZwi. Siyabonga izakhiwo, ifundiso, ubufakazi neziluleko egameni likaJesu. Kuningi uNkulunkulu akasenzele kona. Siyabonga imiphefumulo yethu kuyihlenga ukuthi ingayi ekufeni kwaphakade. Siyabonga nasenkonzweni yayizolo ngendlela okukhulunywe ngakhona nokululekwe ngakhona. Siyabonga kakhulu. Sengathi uNkulunkulu engasipha ukuqwasha futhi bazalwane ukuthi nezinto esizilethayo egroupini esiziletha encekwini kaNkulunkulu uNkulunkulu akasimisele yona ubaba uNsibande. Siqapheleni ukuthi silethane izinto eziyimbuzo esinempendulo siphendule thina. Siletheni izinto ezizokhuthaza. Sike sikuhloleni okunye ukuthi lokhu makufika kuye kuzokwenzakalani ngoba njengoba enikezwe umsebenzi kaNkulunkulu kungenzeka ngokunganaki sikulethe konke singakuhlolile nokufanele kwakuyena ukuthi kuze kuye kugcina sesiba necala ngokuthi asiyiqapheli izinto kufanele silethe kuyena ophethe umsebenzi omisiwe uNkulunkulu kulesi sikhathi ubaba uNsibande. Siyabonga bazalwane. Kukhona konke sengathi singaqasha. Kunezwi lapha ku2 Timothy chapter 2 kuverse 23 uthi kepha ukuphikisana kubula nokungazi ukunqabe wazi ukuthi kuzala ukulwa ngoba sesiphendulile ke futhi kungenzeka ngeke iphelele lapha indaba kuzogcina sekuba indaba enye emayingadlula nje lezi zinto ezingadala ukulwa nokuphikisana esiyibonayo ukuthi idala ukuxokozela kuthiwa sikugwemeni sigwemeni izinto ezingahle ziwenza umsebenzi kaNkulunkulu ume usoleke
egameni likaJesu ngiyacela bazalwane ukuthi sisizaneni sonke, kungabi semagruphini kuphela kodwa nathi ukuthi yini esiyilethayo kuba kunsibande njengophethe umsebenzi kaNkulunkulu. Ngiyabonga kuJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande ekuseni. Siyambonga uNkulunkulu ngomndeni wakaNsibande. Baba, siyabonga futhi ukubonga kwanele. Ugcina ungabusazi ukuthi ufuna ubonge kanjani. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ukufika nje lapho kube isimangaliso noma impikilwa. Ngifike nje impela sengijabhile Baba ngoba sifike late. Wabona nje ukuthi sengijabhile, kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi sithe sesifika, hhayi ngayizwela ubumnandi. Angazi Baba, mangathiwa siyabonga noma angazi ubumnandi obebukhona lapho safika Baba, noma sifike late, kodwa nje wabona ukuthi kukwenye indawo lapha Baba. Ufika ugula enyameni, noma ngabe kuthiwa kusenyameni, noma ngabe uyezwa ukuthi emoyeni kunento oyibuza yona. Ukufika nje lapho kuyiphilisi, angazi Baba ukuthi ngathini. Safika kwamnandi, noSwana kwamnandi, oThuli kwamnandi, oMamSibande kwamnandi. Baba siyabonga impela. Mina makube Baba nginawo umuzi bengizovele ngithuthe nje impahla zami ngizoyihlalela lapho, ngoba mangeke ngafika lapho ngikhohlwa okungasemuva ukuthi ngishiyeni, ngicabanga uma sengibuya. Baba siyambonga kakhulu uNkulunkulu, umsebenzi wenziwa lapho Baba. Siyabona Baba uNkulunkulu, siyacela njani epha amandla mayethu yena ophayo uyethileyo amandla, nongenamandla uyandisa ikhwepha. Siyabonga kakhulu Baba. Singobani thina nje ukuthi ngibe ingxenye nje yaleya meeting, sabona nezakhiwo Baba. Siyabonga futhi ukubonga akwanele. Angazi Baba, angazi. uNkulunkulu nje akubusise Baba nomndeni. Siyabonga kakhulu, siyabonga Baba, siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Siyanithanda kakhulu, siyanithanda kakhulu. Nabazalwane basembuba bajabulile Baba kakhulu. Siyabonga nangamakhalenda. uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelele bonke abantwana benkosi basentabeni yaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithi nje ngiphakamisa udumo lukaNkulunkulu, ngithi ngiyabonga kakhulu ukuphila nokugcina ngiyena. Izolo Baba bengisedrobheni ngashiya ifoni shuthi ethilini kade ngithenga khona. Awu ngomusa kaNkulunkulu ngavele ngathi nje ngitshela ngathi uNkulunkulu wami, kodwa izinto ey'ngaka zabaMsibande ngizozitholaphi? Imfundiso yakhe engaka ngizoyitholaphi uma ngilahlela ifoni? Ngathi uma ngijika Baba ngayithola ifoni sebeyibekile. Ngathi nje uNkulunkulu wami ngiyabonga. Inhliziyo yami isibuhlungu ngale ndlela. Ngithi nje Nkosi, ngabe ngizoyithola yini? Khala ngezinto eziphakathi, ngithi nje ngabe ngizokuthola yini okuphakathi. Jesu mkhulu ongenzela umusa. Ngiyabonga Moyengcwele. uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaMsibande, umama ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Ngithanda Baba ukuthola ubufakazi la. Esikhathini esendlulile ngike kwabiza ukuthi ngihambe kusuka ekhaya ngiya emsebenzini, and kubiza ukuthi ngisebenzise imoto. Ngathi kahle ukuthi anginayo imali, ngathi kahle futhi ukuthi nepetrol lekhona lapha emotini ngeke ngifikise emsebenzini. Kwaba nelivi nje lelithi thatha imoto uhambe ngayo. Ngitibuta ukuthi ngidawuhamba kanjani ngale moto ngoba manje ngiyathi ukuthi ayinapetrol. Ngakhumbula livi la khona athi Jesu kumata, Mata, Mata. Angizange yini ngikutshele ukuthi uma ukholwa utawubona inkazimulo yaNkulunkulu noma kusinzisa kwaNkulunkulu. Hayi kusenjalo kusekufikelele, after kufikele livi lelo-ke ngihambe ngiguqe phansi ngithandaze ngicele Nkosini Jesu, Nkosi Jesu, ngiyacela kuba nangifika edrobheni ngilayishe noma 2 webantu noma 3 webantu engidawuhamba nabo ngithele ngabe ipetrol. Hayi nakunganjalo ngikhone ukuhamba ngale petrol lengekho ngize ngiyofika emsebenzini. Hayi ngempela ngithatha imoto ngihambe. Mangifika endleleni bekhona nje amadawuthi lapho uSathane wawaphosa, but nginalo ukuthi
hayi ngajesu kristu ngidawuhamba ngaphandle kwenkinga. Ngihamba ngilokhu enhlitiyweni yami nginalokho ukuthi ujesu kristu inkosi, ujesu kristu inkosi. Ngihambe uma ngifika endleleni ngilayishe umuntu loyi-1. Lo muntu lo udzinga lisito kimi, uhamba ngeteki, uhamba ngebhasi, and uthi imshiyile ibhasi manje sekubita ukuthi mina um-assiste ngigijimise le bhasi. Sihambe naye sisendleleni, uma sifika endleleni sizame ukugijimisa le bhasi iphele ipetroli. Maseyiphelile ipetroli, yena adonsa ifoni afonele umuntu lo ngemuva lo ngosibari wakhe, and acede afonele lo sibari wakhe acele yena ukuthi angithengele ipetroli. Hayi usibari wakhe angithengele ipetroli 6 liters, abuya anginikete ipetroli, ngithele ipetroli ngihambe ngemsebentini ngaphandle kwenkinga, ngaphandle futhi kokuthi angibude ukuthi hey ndoda imali yami kwasithini. Emva kwalokho-ke bathathe amanamba wami ngihambe ngemsebentini, arrange for ukuthi ngimkhokhele back. Ngaphandle kwenkinga nje lelo, ngambonga uNkulunkulu ukuthi konke lokhu kube ngemusa wakhe. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Ntsibande nomama Ntsibande nomndeni wonke, bazalwane bonke basekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Ngidlulisa baba ukubonga okukhulu. Bengigulelwa ubaba wekhaya ephethwe ushukela, waze wangena esibhedlela noma egcine esenqunyiwe unyawo, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu obuye naye etiyetha kade engasenamandla ngenxa yomthandazo abaseRoma 10:9 nesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Bengimngazo kungasathandazeki, bengile ngithe uJesu Kristu inkosi, ngithi kubaba kashada uJesu Kristu inkosi. Nasesibhedlela bengifika ngikhuqe ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngathi akusho njalo noma sengena etiyetha athi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga bamtsibande, noma sekunesikhathi ngagcina ukuphawule noma ukudlulisa ubufakazi nje ekhaya leZwi. Angithuli ngoba bungekho ubufakazi. Ngiyambonga uNkulunkulu, nginenkinga yefoni yami ayifuni ukubhala, noma ngifuna ukudlulisa ubufakazi ngokubhala isenenkinga ifoni yami. Ngiyaxolisana ngumoya ongcwele. Ngiyabonga kakhulu bamtsibande, ngiyabonga. Ubaba uyaphila noma egcine enqunyiwe unyawo ehamba ngenduku, nomsebenzi waphela ngoba ubengarejistile vele emsebenzini. Kodwa ngithi uJesu Kristu inkosi phezu kwalokho, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga bamtsibande kakhulu iy'fundiso zakho noma Mtsibande. uJesu Kristu inkosi, anibiyele njalo, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uNtsibande nakumama uNtsibande egameni kaJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi, nasebandleni lonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubonga kubaba uNtsibande ngenkonzo athe wasenzela yona ngesonto, inkonzo yombhabhatiso enza izwi likaNkulunkulu ngokwentando kaNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu, simupha udumo lonke nenkazimulo yonke. Sithi akekho ofana naye, akekho njengaye. Siyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyacela uNkulunkulu asigcinele wena baba uNtsibande ngakho konke osenzela khona ngokwentando kaNkulunkulu. Siyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama Ntsibande nomndeni wabo wonke. Ngibingelele kubazalwane basekhaya leZwi abasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngibingelela ngesibingelelo sithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uJesu, nasekuseni usigcinile kwaze kwaba lapha. Ngithula nje ubufakazi bazalwane. Ngeviki elidlule ngiye ngashayelwa umunye udadewethu oseThekwini, oyisihlobo nje sami. Wathi udukelwe indodana yakhe, lokhu yahamba ngomsombuluko iya emsebenzini. Ungifonela-ke yena kusekuLesine, uthi manje emsebenzini bayafona bayayibuza ukuthi iphi, iloko sekubakhathaza.
kanti akusiyena umuntu okalahleke. Ngabe sengimthi-ke asikhuleke, ngamthumelela uRomans 10 ngathi-ke akakasho uRomans 10 athumele nasefonini yakhe umfana ngoba uthi iringe bese iyathula njalo uma bemfonela. Manje sebeze bayolibika emaphoyiseni-ke udaba lokuthi uphelile 48 hours fanele bamreport ngoba emsebenzini sebeze bayambuza. Hhayi-ke ngamnikeza uRomans 10-ke ngolosine lolo ngathi akawuthumele. NgoLwesihlanu nje ngabo emini nje cishe kwase ku-1 lapho useyafona-ke uthi yeyi ngeke uze ukholwe nangu umfana. Hawu, uthini? Umfana ubuye esibhedlela wahamba kusho ukuthi njengoba kade engekho emsebenzini wahamba-ke waya la bephuza khona. Uma efika khona-ke kusho ukuthi bamfakela kona-ke babona ukuthi ngathi usequlekile, bamthatha bambizele i-ambulensi bamsa esibhedlela. Akukho muntu-ke wasekhaya noma wasemndenini obazi, baze ngoba esebuya-ke seveza iy'ncwadi zokuthi impela uphume esibhedlela. Siyambonga uJesu ngey'mfundiso zenu baba noma Mtsibande ukuthi sithembele kuJesu kuphela, singathembeli nakini njengalokhu uhlala usho baba ukuthi asingaloku sicela kuwe njalo ukuthi usikhuleke, kodwa nathi asifundi ukukhuleka ngoba ngelinye ilanga uma ungekho siyothini. Siyabonga kakhulu baba Mtsibande. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kakhulu uJesu, uphakeme ngendlela emangalisayo, senzela izinto ey'mangalisayo. Siyabonga baba. Cela ubaba angakhathazeki naye iy'nkulumo ezivelayo emaceleni engathi ziyamdangalisa. uSathane baba uyalwa baba ngomsebenzi wakho owenzayo, ulwa ngapha nangapha. Kodwa-ke baba sicela ubheke phambili ngoba uthunyiwe wena, uthunywe uNkulunkulu kithi ukuthi uzotakula thina. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba Mtsibande. Ngiyabingelela. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ekhaya leZwi. Egameni likaJesu ngiyabingelela. Ngiyabingelela baba, ngiyabingelela mama. Egameni likaJesu. Ngithi baba shumayela. Shumayela Mtsibande, shumayela baba Mtsibande. Silalele kakhulu, siyajabula, siyaphakamisa. Konke okukhulumayo siyakuzwa. Ungabalaleli abezwe abakaboni basaphuphutheka, kunabazalwane abasaphuphutheka. Izwi lenkosi lapha kuJeremiya 31 verse 3 uthi uJehova wabonakala kimi ekude, wathi ngikuthandile ngothando oluphakade, ngalokho ngikudonsile ngomusa. Mana lapho baba, qhubeka silalele, qhubeka egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba, phinde ngibingelele ekhaya leZwi, entabeni kaJehova kuyabonelela. Ngaze ngabusiseka baba, wayibeka yacaca baba. Ngiceda kulalela nayivento inkonzo noma kuyinkonzo yanamuhla noma yayizola inanganaki. Wayibeka yacaca baba indzaba yivuma isono nokubhabhatiswa. Ngiyabonga baba, ngiyabonga nje kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Cela baba uNkulunkulu asigcinele wena baba, akwanzisele iminyaka nomama nemndeni wakho. Siyabonga, siyafunda baba, siyafunda. Mina nangiceda kuyilalela vele ngiyishelele lomunye labanye, naye ngimtshela naceda kubalalela ashelele labanye. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa baba, ngiphethe umkhuhlane, ivoice yami ayikho right. Kodwa-ke ngithi angilethe ubufakazi egameni likaJesu. Bekugula last week umama mfundisi wami wavele waba namajaqamba, wahlala phansi, waphelelwa amandla, akangakwazi even nanokukhuluma uma umfonela.
kungakwazeki ukuthi akhulume kahle. Ngase ngithi Nkosi yami kanene ukhona umkhuleko engingamthumelela wona. Oh haleluya, ngamthumela lo mkhuleko ngathi mama ngicela ubeke endlebeni ulalele. Ngempela wakwenza lokho. Kwakuyi-Saturday, kwakuyi-Friday ekuseni. Kuwukuthi i-Saturday kufanele abe senkonzweni ngo-6. Kwakuzoba ne-farewell party yomunye umzalwane bemvalelisa. Hayi, uThixo wenza imangaliso. Wavuka ekuseni esephila qiqo, esephila. Sathi sifika enkonzweni Saturday ngabo-10 ekuseni. Sathola ukuthi uyagijima nabazalwane bayalungisa. So nje igama likaJesu lele sikholwa yilo liyawenza umsebenzi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen baba. Jesu Kristu uyinkosi babe. Ngiyanibingelela nonke nemindeni wakho wonke nelibandla lonke egameni likaJesu. Babe nginanabufakazi lenginabo. Sisabuya kumkhosi lesibuya kuwo wa-21 days. Ngike ngahlaselwa tinyekeve babe. Bese ngilala nato etingutsheni. Ngibabathele tinyekeve ubusuku nemini. Noma ngaya kuphi kulelo kamero tigcwele tiyanyakata. Ungasi betichobosele. Titiningi nje umangale ngisho ubusuku uthi ulele uvese unato latingubeni. Ngathandaza nje ngathi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Nani tinyekeve tsanini Jesu Kristu inkosi. Ngamcela uNkulunkulu ukuthi akatithatha tibeke endzaweni yato. Akusiyo indzawo yato la khona. Babe ngimangele. Kuthi uNkulunkulu kaniwendelana ini. Ngithe nje ngingakanaki. Ngabona tinyekeve ukuthi nya. Angeke ngitati next tinyamalale nini. Lokunye ke mfundisi. uNkulunkulu lasendele kona ngale prayer fasting le. Sibone la khaya bekunebantfana bemnaketfu bebangabuyi. Kulamalanga sesivile ukuthi bayafuna kubuya kubona ekhaya kibo. Bebangadiwa nje azange sebabona. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Nemntfana kithi lebekahamba angabuyi sivile ukuthi ushayile naye wathi naye uyabuya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu mfundisi. Ngimbonga angiyekeli futhi uyasimangalisa. Kusho ukuthi usetawuchubeka simangalise babe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu sithi Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen babe. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela kubaba umama libandla lonke. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu baba lwasilethela wena. Siyambonga nje kakhulu. Siyambonga lamhla baba ebusuku ngivuke neliphupho lobulala omunye ubaba. Ngamphupha la eceleni kwami. Ngamshaya ngathi uthatha induku ngamshaya lo baba. Ngamshaya wabaleka. Ngamshaya. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi imandla la ngiphe wona ekunqoba ngoba ngisinqobile isitha. Ngibonile ukuthi lidimoni. Ngisinqobile isitha ngithi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi baba. Siyabonga. Ngibonga nje imandla la ngiphe wona. Nalomkhuleko lwasipha wona baba ukuthi sikhuleke. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngase ngiyakhuleka ngithi Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba.
Ngiyabingelela ubaba Mtsibande namama Mtsibande. Ngibingelela ikhaya leZwi. Ngibingelela entabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi angidlulise ukubonga nokudumisa kunikeza uNkulunkulu udumo. Ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu mhla engitakula odakeni, ngisho njalo. Ngoba umuntu befana nomuntu uhamba odakeni. Ngoba besihamba sithi sihamba endleleni yokukholwa kanti siseceleni kakhulu nendlela yokukholwa. Kodwa ngokuthola ikhaya leZwi, ngokungena ekhaya leZwi, umuntu kwayikhane ebona izinto eziningi eziphambene nentando kaNkulunkulu. Ngibonge nomntwana wangifaka la ekhaya leZwi, ngithi uNkulunkulu aze ambusise. Ngoba bengaze uNkulunkulu kufika usuku lwami ngihamba kule ndlela uNkulunkulu akangayifuni. Uma ngilalela nje iy'fundiso ezisekhaya leZwi, ngithi uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Ngimbonga uNkulunkulu, inhliziyo yami ngizwa ikhululekile ekufikeni kosuku lwami lokuvuma izono. Sikhona isimanga, mina ngibona isimanga engingasazi. Ngibona isimanga engingasazi. Ngelinye ilanga nganento esentanyeni. Ngaphathwa into kwangavuma nokuthi ngiqalaze eceleni. Kepha ngithe mangisho umkhulu kwabaseRoma kutheni ngilandela ubaba ngisho emva kwakhe. Kuze kube namhlanje akukho kwaphela nya. Sintamo yalula ngendlela eyisimanga. Ngithi uNkulunkulu mkhulu kuba wathola nami. Wangithola ekugcineni uthi uma ucabanga izinto uzenzile usahamba ungakalitholi ulwazi, ungakafundiseki, ngingakangeni ekhaya leZwi. La ubuhamba khona uthi uyabheka manje uthi Nkosi kodwa lana ngangikade ngenzani la. uNkulunkulu ngiyambonga, ngithi angimnikeze udumo ekuseni ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, baba wethu ngiyabingelela ekhayeni leZwi nasendlini kaJehova kuyabonelela. Baba ithe mayiqala ukungihlupha inkulumo yayizolo yokugxekwa kwakho, ngabuye ngazikhuza ngathi lo gibeli uhamba naye wahlushwa waze wafa engondanga. So akasikho isidingo sokuthi ngingaze ngikhathazeke ngaleya ndlela ebengikhathazeke ngayo, ngoba vele izigi zokuthi vele uhamba naye uJesu Kristu inkosi. Nako okunye baba ngifuna ukumbonga uNkulunkulu. Nginobufakazi bengane ebeyihlupha kakhulu la endlini baba, ibihlupha ngale ndlela yokuthi bengize ngithi mina ikusho ukuthi angeke ngilibone izolo yilengane ngoba inhliziyo ihlezi ijijekile njalo. Ifike esikoleni, uma ibuye esikoleni iphose iy'mpahla phezu kosofa. Ngizothi nayi khona ngithi ngiyayibona isekho ina-10 iyozibuye ebusuku le ngane lena. Ingihlupha into ongakaze uyibone. Engakhuleka baba ngayitshela ngathi ngifuna ukutshela ubaba uNtsibande ukuthi uyangihlupha futhi ngizokuthatha ngihambe ngiye kuyena ngiyokuceba. At the same time ngayinikeza umthandazo now and then, thandaze le ngane, nginika amaRoma 10 ngithi ihambe ekamela liyokhuleka, ikhuleke ngizwe futhi ukuthi iyakhuleka. Ngeke ubhilive baba ukuthi ngivele one of the days la evikini vele ngiphuphe sengathi kunengane ehlupha ukudlula yena, iyahlupha, iyajombajomba. Ngivele ngithi kuyena akayibamba ayibeke la, ngiyayibulala manje sengikhathele mina yilena. Thatha ubhushu ngathi mase ngilalisa ngosiso ngizoyishaya ekhanda ngobhushu. Ikhanda leli liyisicabe ngathi likanoduli. Ngishaye ngobhushu kuphuma igazi eliningi. Ngibe senginikeza yena ngithi hamba uyilahle endaweni efihlakele ezokwenza ukuthi singabanjwa amaphoyisa. Mase siphethe isitumbu sale ngane vele sijikajike kube ngathi esenja. Baba ingane back to normal, ingane iyahlonipha, ibuye esikoleni. Sengiyasheshisa baba ngenzela isikhathi, iyabuya esikoleni ifike ithi gogo sengibuyile.
sibuye singabi namanzi la, ithatha amabhakede, thutha amanzi, dimoni leli bengilibulala. Ngithi nkulunkulu ngizoboshwa, ngiyabulala ebudaleni, ngibulala ingane. Ngithi yifihle ihambe uyiphosa kude la ingazubonwa khona ngoba amaphoyisa azosibamba ngaphaphama. Kanti ingane kusho ukuthi bekuyile dimoni leli ebelikuyena. Ngiyambonga uNkulunkulu baba kakhulu kuba sekhayeni leZwi uyangisebenzela. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngibingelela nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Hey, ngithi mangibonge uThixo. Ngiyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu ophilisayo, uNkulunkulu ongahlulwa nto. Akukho okumahlulayo. UnguThixo wenyama yonke. Akukho okumhlulayo. Baba, ngithi mangibonge. Ngibonga uNkulunkulu ngawe baba. Ngibonga last year ngasenda imessage ngisendela tata ngenxa yokuthi ngangiye kwi-scan. Mangiya kwi-scan kwatholakala ukuthi isipine sami singakholapsa nomnini ngoba ngine-arthritis. Kwathi i-arthritis yami kwi-spine. Ngasenda imessage ngacela umkhuleko kuwe tata. Baba wangikhulekisa wasenda imessage enomkhuleko. Namanje lo VN ngiyayilalela mangizwa kukhona engikuzwayo. But uNkulunkulu ngiyambonga ngoba uNkulunkulu ungiphilisile. Isipine sami asikholapsile futhi singasoze sikholapse ngegama likaJesu. Ngibonga nje baba ukuthi bese ngihamba nangezitiki eziyi-2. Angisasebenzisi isitiki, ngiyazihambela. Ngibonga uNkulunkulu. Ngibonga uNkulunkulu ngawe baba uNsibande noma Mtsibande. Ngithi uNkulunkulu anigcine niphile nefamily yenu, asibekele wena uThixo. Ngiyabonga, ngibonga kakhulu baba. uNkulunkulu ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonga ukuphiliswa nguNkulunkulu. Noma-ke iy'penzi zikhona ezincinci but engikwaziyo ezo-pain ziyahamba, ziyathutha kulo mzimba. Ngoba lo mzimba uyithempeli likaNkulunkulu lo mzimba. Ngiyabonga baba, ngithi mangibonge, ngidlulise nje ubufakazi kokubongwa uNkulunkulu. Ngibonga imisebenzi yakhe emihle angenzele yona. Ngibonga ukuphiliswa. Ngibonga uNkulunkulu engiphilisile. Nakwi-fasting ka-21 days bengingenile kodwa ukungena kwami ngingene ngilo odla amaphilisi. Ngidle ekuseni, ngidla amaphilisi, nasebusuku ngidle amaphilisi. Kepha uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu akwenzile empilweni yami. Ngiyabonga baba. uNkulunkulu anigcine. Niphile nefamily yakho. Amen.